oweza la ekhaya hebulawa ngabantu. Ukhona omunye oweza la ekhaya ehlupheka. Khona omunye oweza la ekhaya engawutholi umsebenzi. Khona omunye oweza la ekhaya uhulumende umuntu engawutholi. Phethu sewutholile manje ucitheke. Kazi ke usakhumbula yini mntamana uguqile la phansela zakho sokudla uthi dalikhethi unyasa. Uma usakhumbula lokho namhlanje uzothola isibusiso. Amen. Ilizweleko oseseli basesontweni. Amen. Shumayeli kokheli ihlabela kahle ibandla lakho ha. Kepha kukhona into ebamadide. Usumbethe usumuhle. Usumuhle bese banegama elibhalwayo kuwe lesiqalekiso. Bathola bahle kekise emapondweni ngomashi okhisimuzi lapho sokuba khona umNazaretha. Amen. Bathola bahle basezulwini ngiyamthanda shumale Nkosi awubheke lapha kuMathewu 6 verse 15. Siselapho bantwana bahle basezulwini. Ngithanda ukwazi ukuthi uzobula namhlanje. Uthema uvuka ekseni wageza wamuhle wayiphopotha. Uyiphopothile inhliziyo yakho na. Ngokubula lapha nje namhlanje yisabatha bantwana bahle basezulwini. Kuba kungitshena ukuthi zobula lapha nje kusukela Monday kuzoba namhlanje. Bangaka abantu abakhulumisayo bengabakhulumisiyo. Phonda mshumane Nkosi. Verse 15. Kepha uma ningabathetheleli abantu izono zabo. Kunjalo hlobo sami. Uma ungakwazi ukuthethelela uthe uma uvuka ekseni wayibeka lapha na ingubo yakho wayibheka wayithi uyibhekile ukuthi yakubhalela na. Ithi enye indoda kumahlombe iyaguqa mchazela wena ongaxoleli
ayitholeleli kodwa ngiyazi vele ingubo emhlophe ayithetheleli kuno amen lapho amen lapho niyathethelela anthetheleli ithi nensizwa iyaguqa kwingumahlombe inkosi yamakhosi ngiyacela uba ngibeshe ngawe ngikukholwa baba uyihlo wenu akayokunthethelela izolo zenu uma ungathetheleli ukuthemba ukuthi uyothethelelwa nawe ngeke uthethelelwe nawe uma nizila ukudla yabo Nkosi kusise amen funda lapha kuMathewu 7 verse 2 kilapha ke bensizwe sifikile ithi baba phuma la ngasothe izocela baba baba ungiphe ukukholwa baba okunjengokwakho baba awu mntanami ngicela into ezimanga mntanami ngicela ukukholwa ibheka le nale kungahlombe ithi mntanami uthini ithi baba ngizocela ungisize baba ungiphe ukukholwa baba okunjengokwakho ukukholwa baba uthi mntanami ngokuba ngokuzindlekela enizindlelela ngakho kunjalo isiqalekiso namhlanje nomfundisi uZondo la wasemahlabathini siba namhlanje nasibe umuntu oyedwa namhlanje sibamsana egameni lonyazi ilapha ke kukhona inkinga nabengubo emhlophe uma uboze nginemoto namhlanje hawu Nkosi yami uNkulunkulu wami le moto hawumpangani mina umphelenu ubani kanjalo ke sokuphumile ukukholwa kuwe funda ba niyawuzindlekela eningilizindlela ngakho eningalinganiswa ngaso nina niyakulinganiselwa ngaso uma uqalekisa omunye umuntu eqalekiso leso wasibheka ngelilanga siyowela kubani kilapha ke hlobo sami kilapha na baba ngisize baba Nkosi yamakhosi ngiphe baba ukholwa njengokwakho kulungile mntanami ngiyakunika ukukholwa njengamanje hamba umgwaqo omkhulu hamba uyoma kuwo emgwaqo lowo ethi Nkosi yamakhosi ngiyabonga uphi umsebenzi omuhle into manje uphuyela lapho okumuntu lapho odlula kuwe lapho sembe umphe uthando umbingelele ozuhleka ubhekelani isibe esiswesweni lomfowenu ubhekelani ugongolo olusesweni lomfowenu ungaboni ugongolo olusesweni lukamfowenu na imela phela ugongolo sesweni lomfowenu usuqalile yini mabheselwena lengoba uyithathe uyilinganise kube uyibheka ubheka imisebenzi yakho uyenza abantu wayiphela ngokuthi iyafanele yena angaka abantu ingaki bizazithithile angaka bazobela enkozweni baphuma enkozweni ngendaba yakho ilapha ngempela hitilengata baba Nkosi yamakhosi sihle lapha qhamuka bonke abantu yababingelela ngapha nangapha uthe ushembe abingelele bonke abantu abedlula lapho kuwe hithi nasizwa baqhamuka le ndoda le esithasayo ibheke kufuthi ubuso bayo bozisuka isiyahamba isibuyela kushembe phezuka to senti
ibuyele emuva uma ibuyele emuva iya kushembe Nkosi yamakhosi sengwenzile umsebenzi wami awu ngicela mfezile mfunda Usho kanjani kumfowenu ukuthi ake ngikhiphe isibe esweni lakho? Beka kukhona ugongolo esweni lakho. kunjalo mzenzisi uyakwazi ukubona ugongolo lukini uyakwazi ukubona esami isice sikini kuyabangaka abantu obaqalekisayo ubusuku nemini na uthe bukhuluma ngesimo sothando unalo yini uthando na uthando unalo mnazalifika kasi hende mayipiya kushembe baba sengisebenzile baba hawu mntanami sengisebenzile uthi hawu mntanami Ikwenda baba Nkosi yamakhosi kuqhamuke umuntu baba ositha sami baba asingahamba hawu mntanami ahambe ukuhluleka umsebenzi wami mntanami ukwehlule ukukholwa la ekhaya kodwa abantu basezulwini kuyinkinga ngoba kuyidwala elimshelelisa funda baba Mzenzisi qala ukhiphe ugongolo esweni lakho khona uyakubonisa ukukhipha esibe esweni lomfowenu kunjalo mzenzisi ngilapha esihloko sami uyakwazi yini ukuthethelela na ukuthethelela kuyinto enjani na lapha kweka Jakobe 3 verse 4 to 6 kilapha ke ithi ndoda elilanga ubombela uyahamba uyonqamula emzini webhunu ibhunu liyambona uyaqhamuka lo muntu lona ushebuphethe ngapha nangapha yalapha nje uyayazi ingubo yakho mayithatha ekseni ibonile ukuthi ifanele na le ngubo le imhlophe idla kunjalo inhliziyo yakho na inhliziyo yakho injani na 3, 4 to 6 kilapha ke kukhona into eyinkinga hithi lesizwa uma isifikile ilethe umsebenzi omuhle wona iyayingcoba kodwa ujabe mangiphuma epulpit yami futhi ngiphethe okubili kalezo lesibusiso unalo yini uthando na ekhaya lakho bakuthandani na right indoda yakuthanda yina right indoda yakho isinamalanga hayikhulumisi kungani ngakhulumisi uzenzisi uma ungena uma uphuma uyogana emzini womuntu kunenkomo ehlatshwayo phela inkomo leyo ngiyomncamisa ngoba umncama yakwehlukanisa lesibongo sakho uma kuphekwa lapha Nkosi yamakhosi uma kuphekwa lapha kuleya mzulwana kunenkomo ehlatshwayo phambi komqholiso le nkomo leyo yakuhlukanisa nomndeni wakwaZondo uyaphi emndeni wakwaKhumalo usufikile lekhake phela ekhaya ingane zalomuntu lo ziyezwana ziyathandana Hopika wena manje uma ngithi mfowethu awebuleka iyembe lakho qaqalena ufine kusikaze into bezibheka ngapha awuthandi uza kuthiwa uma uphuma kini hamba mntanami uyosikhonzela lapho uyakhona fika lapha indoda enozoyigana uma ikhuluma kuye kugcinela lakho igama awutholi umuntu lo phula
bheka nemikhumbi noma ingakanqunywa nokunqunywa umoya onamandla uyakuphendula siyawuza umoya uma kuzunyaze ngapha uza ngenhlokomo kuzunyaze nozunyaze ngapha sizumoya oyizinto usefikile phambi kwakho ushembe awusakwenzanga ukuthi hey ndoda kwehlobo sami Jamengweni usemzini angaka amacala usiwakhethile emzini ufikile Jamengweni fikela ekhaya mama laka edla ewashela sophike wena manje awusamphakeli mamkudla asamwashiya awushona ukholwa lo iyakuphendulwa ngepiki elincane njengokuthanda kwenkosi yayo ithi Nkosi yamakhosi isipikile entabeni saseGibhisi sipikile lapho ifike yakhonza inkosi yamakhosi uBhobete basamampondo asekhonzile bemnika indawo abamnika yona bayazi ukuthi akufakwa lapha kunezilwana lapho akuyibuyayo lapho bamnika indawo ushembe lapho bathi shembe zokwakha lapha nendawo yakho funda kunjalo ulimi luyisithwana kepha luyazincoma kakhulu kunjalo batwana bakhe basezulwini ulimi into esincane eqhada futhi egabisa futhi ingakaje imisinje hayi ukuthi ezwa yini ezwa yolimi ubona umama nje obhodisi sebedabukile emabeleni uthi hey masibanibani wethila isipina yebo awuse ngapha hey ubonile yini uma bani uthi wezana awunikhiphile ugomo lesondawo yobani lapha nje waphuma lapha nje mbonile ubani uthi bethe kanjani sokuphumile ukukholwa kuwe kanjani funda bheka umlilwane uyawuvuthisa izinkuni ezingaka bheka kangaka nje amathebula agcwelizwe lonke yini ukuhluleka ukuhlonipha nangumshumayeli Ndlovu mayibeka umthetho la ethempelini wena awufuni uzobeka ukuthandwa wuwo yilokho ulimi luyabhekisisa luyabambisisa ulimi lolo funda mntana ulimi lumlilo ezweni lobubi lunjalo ulimi ezintweni zenu luyakungcolisa umzimba wonke uyawuvuthisa ibanga lonke lokuhamba yabo inkosi ibusise amen umkhokheli nomshumayeli nathi kami ngishiya nalo singibani inkonzo yami ngishiya lokubambisana ibandla engumkhokheli engumshumayeli ngicela banibe intandane thona manje ungazi nomthetho namhlanje bangayihloniphi indoda yakho uyihloniphe namhlanje thona manje mangawazi indoda yakho ukuyiguqela ukugcina namhlanje sebona ukuhlabelela uzibuza ubabelana sebona ukuhlabelela Yesu shunya Yesu ayo